Mzansi South Africa, nginibingelela ngalesikhathi. Cha bafowethu, indaba ezibuhlungu bafowethu ayipheli, futhi indaba zokufa ayijwayeleki. uNkulunkulu uyapha aphinde athathe. uNkulunkulu usiphile waphinde wasiphuca sona isibani ngokukhulu ukuzuma lokhu. Siphuce isibani ebesisasincane ebesisazokhanyisa endimeni, besazoletha amaqhinga amasha emculweni, besazoletha iy'tayela, besazoletha nje iy'nguquko ey'ningi. Obekuyingane futhi ehlukile kwezinye iy'ngane, bekuyingane ebenekhono, bekuyingane enesiphiwo. Kuyathusa kakhulu umuntu omncane kanje bafethu ahambe kabuhlungu kanje emhlabeni. Kubuhlungu kakhulu. Umndeni engathi ungabambana uqine, umndeni kulesi simo noma kulesikhathi sobumnyama. Ngicela nizwele nayo inkulumo ephelele ukuthi kwenzakaleni, ngoba angeke ngikwazi ukuchaza inkulumo enjengale. Angifuni ukuthi ngize ngiqale nokuqala, ngicela ukuthi nizwele nina echaza umphathi weqembu labo ukuthi kwenzakaleni. Africa my continent, Africa my home. Se-Africa kuyi-South Africa, sikwaZulu, sisokhahlamba, se-Bergville, la kuvele khona umshophi ovele izolo, bekuyisonto kwizolo. Ingozi ke yehle ekseni la ngo-5 ikhathi. Mhlambe ke le ngozi ukwehla kwayo ihambe nemiphefumulo cishe 5, abanye balimele baseyibhedlela njengoba sikhuluma. Kodwa ke asizukwageqa amagula, sizokhuluma nomfowethu oseduzane uzosithatha asibeke ukuthi kwenzekeni. Mfowethu ngicela uzethule ukuthi ubani. Igama lami uSibonelo Mahlomane, odumelekela kaKhotha SA, owakhona la eBergville. Njengoba uKhotha SA uwena omholi weqembu lezomculo kaMaskandi. Yebo, imini impela umholi wabo. Abantu abalimele la, abantu abahambela bayingxenye yeqembu eliholwa wena. Yeah. Kulabo abantu abahambile abalimele, omunye wabo ophawuleka kakhulu kube ingane ena 2 years. Mhlawumbe uthathe umuntu umtshela ukuthi lengane ubani, ibidume ngane eqenjini lakho lezomculo. Ingane bekumnotho kungwami ngomezulu. Yes. Umuntu nje kushuthi nje umnotho umuntu ongafani nabanye abantu. Yes. Obehlukile, ingakho nabantu bebemthanda because nami bengibangazi indlela enza ngayo. Yes. So wafika ke umuntu oshaya amahlaya abantu bewathanda. Kwaya bagcine bamcela ukuthi bafuna ukumbona esengenile eqenjini njengomuntu okufanele aperform. Yes. Sakwenza ke lokho abantu abakucelile wangena eqenjini ngoba imidlalo eminingi beseyidlalile, I'm sure imidlalo beseyidlala egijima ko5 ya ku6 masi operforma nayo. Ingane na2 le. Ingane na2. Ibizwa ngobani lapha eqenjini lakho? Inkunzavafa. Unkunzavafa. Yeah. Unkunzavafa na2. Yeah, kodwa benze imanga. Yeah, hayi. Impilo yakhe impela. Okay. Naye uBhubhela ubehamba nobanike nebhubha kule ngozi ubaba wakhe? Behamba nobaba wakhe. Okay, tshela umuntu ke ukuthi wena ungala eBergville kodwa uhlala eGoli. Iqembu lakho lisungula nini? Iqembu lami ngisungule ngo2019. Yes. Yeah. Sisebenzisana nje nabafowethu laba sisebenzisana ngoba kimi bafike bezingane ezincane. Yes. Yes, akhula baze baqeda ikole, kumanje abanye bayasebenza. Yes. Nabakhona labadlule emhlabeni bebesebenza. Yeah. Nesikhathi kwenzeka lo mshophi lenhlekelele yalengozi bekade besuka bekade kwenzakalani? Bese bephuma endlini ekhaya ngoba besilale sonke ekhaya njengenjwayelo. Yes. Kwakushuthi ubaba bese phuthuma emsebenzini, ukhale wathi ngokufanele ngo9 abesesemsebenzini. Yes. Waphuma ke bafika ngavuka ekseni bangifonela ukuthi sebeyahamba. Bangena ke nabanye labephuthuma emsebenzini ngoba kunomunye umfowethu abamfonele late ukuthi sekumele angene Monday. Ngoba abanye bengazi ngizojika nabo ngolesibili. Yes. Okanye ngomsombuluko. Yes. Kwagcina sekushintshwa basebengena ke kuyimotweni ngoba bekhona umntana wami omncane wentombazane naye osesibhedlela. Yes. Yeah. Lezi moto zishayisana zombili. Yeah. Kodwa mangizokuthi imoto ibeka ngiyele emhlophe ngoba kube head on. Yeah. Abantu ababikule moto bebangakhe? Bebe7. Ingane ezimbili. Yes. Yeah. Kwaphangalala about 4. About 4. Yeah. Yes. Yeah.
Africa my continent, Africa my home. Isimo lesi esikhona usizi emehlweni, isimo sekusona. Umholi waleqembu, umsunguli waleqembu ezama ukuthi athuthukise abantu, athuthukise izingane, kodwa ke elokufa alijili. Sike sakhuluma ngokuthi umgwaqo usuphenduke inkemba ebukhali, inkemba ebukhali ngendlela ukuthi ke isika yena oyisebenzayo. Yikho hlale sicela kuwonke umuntu okhona ngaphansi komthunzi welanga ukuthi umgwaqo asusabe, umgwaqo asuhloniphe, umgwaqo asushalazele, ngoba into enzeke emgwaqweni uhlezi ukhona, kodwa lobu bukhali babo nobungozi babo abonakali, kodwa mase kwenzeka ubona sekuyisimo enjengalesi. Isimo ke sekusona emndenini wakwaHlongwane njengomusho lensizwa sizolandela ke sibheke zonke. Njengoba sibona ingane zakwethu indoda ayiveli ikhale kalula, okwazi umakhala indoda kusuke kubuhlungu, kunzima, kusinda, kunyukela. Sufisela bafethu umndeni ukuthi uqine, ubambane ngezandla, nosizo bazolithola ngoba sokufike nje ubaba uMsweli. Ngithemba kakhulu ukuthi yonke into abashoda ngayo ubaba uMsweli uzokwenza ngayo yonke indlela ukuthi bayayithola, yonke into ihamba kahle ngendlela yakhona. Bafihlwe ngezizotha abafowethu, belale ngokuphumula, bakhumbule imindeni yabo, bebe idalwa ezinhle, bebe amadlozi amahle emakubo. Ngibonge bafowethu, sibabeke nje emkhulekweni. Amen.